Ziningi izinto ezenzakalayo so awuyaqothisa umuntu ephila. Hayibo, Ziningi izinto ezenzakalayo. sacela ungixoxa lelo langa lelo sikwenzakalani? Ngoba egcineni wena njengoba usuke ugqitshiswa yena kusuke kugqitha ufakazi ukuthi angabikho ozofakaza emaphoyiseni ukuthi lo ufe kanjani. Yela wayezama ungigwaza la. Mayezama ukungigwaza shuthi uma sengizama ngilwe uzogcina ngakumina. Shuthi agcina egwazekela. Kwaza kwakhe ukushona kwakhe. Kanti lo mfana uzolahla. Abangani bakhe bengasekho. Wabulawa kabuhlungu lapha. Wabulawa kabuhlungu. Sasu-7. Kwazi omunye adlulisele umeso komunye nomunye akwazi adlulisele komunye. Engekho ongafanele akwazi. Yabo mina ngisengiphila ngotshwala. And isimo sangiphoqa bufika ubuthongo. Ngingakaze ngiphuze. Ngamanje ziningi izinto ezifika emqondweni wami mangabe ngaphuzile. Futhi usujaha ukuhlala endabeni. Akumanje ngijaha ukuthi ngidlule ukuthi yazi into mangabe ungayixoxi ayidluli vele yabo into idlula ngalesikhathi uyixoxa. Usuyikhuluma. Kuyimaya ukwazi ukuthi idlule. Sengizame kaningi ukuyidlulisa ezinye izinto engadluli. Hayi isikhathi esiright lesokuthi sixoxe ngazo zidlule futhi awichaze manje ukuthi igama lami ngoXolani ngwakambatha komalume kaKhuzwayo kodwa ngibiza ngesibongo sakomalume kaKhuzwayo. La into eyenzakalayo engihlumezeke kakhulu ukuzaleka kwami indlela engazaleka ngayo mhlambe engize ngiphinde ngisole ukuthi mhlambe ibanga lokho. Yabo ngoba kumanje umalume udad umfowabo kaMa Straight. Asikhulumisana naye mina ngiyathanda ukukhulumisana naye. Ngokuthini washona umamncane okuyena umagcina kwabo kaMa. Makushona yena umamncane kwasolakala ukuthi umalume umdlongulile. Kodwa mase ngisilandele odlwengule ingane kaMamncane encane. Kodwa mase ngisilandele isitori umalume indlela asichaza ngayo nabanye abantu abahlala eduze kwakhe. Engathi akuyena sekunzima ukuthi mina ngixolise kuyena njengomuntu okuyena okuthiwa wenzele yona. Ngizima ukubonana naye ngoba ngalesikhathi bemdinela abantu abaningi. Nami ngaba mdini lapho. Kwabanzima ukuthi ngimdinele. Ngaphinda xabana ke nabanye abafethu ngasekhaya. Ongakuba kwaze waphuma esidumbu iyona into eyadala ukuthi ngize ngibuye ngizohlala lemgaqeni. Leyo nto yayibanga ukuthi mhlambe ngase ngicabange kakhulu. Ngagcina ngingasakwazi ukunderstand omunye umuntu ngahluleka ukunderstand umuntu okuyena engixabana naye. Wagcina ekwazekile washona. Ngase ngivalwe enkantolo ukuthi ngingabe ngisaya ekhaya. Ngibuye lapho kwathiwa ngihambe ngohlala emakhaya. Washo ngeke ngikwazi ukuhlala emakhaya ngoba ngibandala estradini. Yabo. Uyobona kumanje yabona izinto ezilaphana into engidayisa la ngisho ezinye. Uyabona ngifike ngiwashe la ngineke lapha mhlawumbe nginekile lapha. Washa la ngineke lapha. Yabo. Ngithathe ngoba ngishintsha. Ngihlala lapha ematendeni AK block la ngikwazi ukulala khona. Kodwa ngoba ngisengihlala nomuntu osifazana ngizema ukuthi ngohlala khona naye. Akangena umuntu osifazana. Mangabe ngekho igodukile ngihlala la emgaqeni. Ngihlale ematendeni. Mangabe la ngibuya ngihlale naye la emgaqeni. Wethu asiqale usibuyele kulesa story lesiyana sokuqala. Kwenzakalani le situation le yamalume nokushona kwalomamncane nokudlungula kwengane? Angichazela ama details lapho khona ngizo understand ukuthi kwenzakala kanjani. Umamncane wayehlala Driefontein noBloemfontein mawuya ngakoThongathi. Ihlala nobaba wengane zakhe. Shuthi wagula. Mase egula washona. Ukushona kwakhe wangcwatshelwa emakhaya kaMaphumulo eBhamshela. Mangabe ngcwatshelwa khona shuthi izingane zakhe kwaphoqeleka ukuthi zihlale nomalume. Yabo. Ukuthi nazo zashawa kozashawa istage. Mayishawa istage yaqoma yona ngendlela yayo kanti qoma umuntu orong. Mabesichaza abanye abantu abaseceleni bathi yayinokulandwa ngesibhamu esikoleni.
mase imithi kwabanzima ukuthi isho siyamsaba lo muntu okuyena imithisihle isizosikhomba kumalume ngathi noma uyena yini story kuze kube manje Asaziyo. angisazi kahle Oh, so kodwa wahamba indaba yaze afika e-police station umalume aphoqelwe ukuthi aboshwe mase kubuya i-DNA test mina akekho ekhaya wakwangitshela ukuthi kwenzakalani kodwa umalume usekhona la emnyango into ethi ngikholwa ukuthi umalume akayenzanga leyo nto. so yathi lengane le mangabe isithi umalume wonke umuntu omndenini wakholwa lokho. wakhulumisana nomalume ekubeni mina umalume bethembele kumina nami futhi ngithembele kuyena kwase kunzima nami ukuthi ngamdinelwa mangabe indlela istory esafika ngayo kumina kodwa nami ngathi mase ngibona ukujola kwayo ngase ngiyabona ukuthi sho umalume wayeqinisile lento ayisho manje kunzima ukuthi mina ngizomqala ngaphi-ke manje ngithi ngiyaxolisa kuyena-ke So wagcina eboshelwe lecala lokudlengula. hayi ukhona umalume Sengisho ukuthi waboshwa kodwa then kade kwenzeka even though angazi noma wagwetshwa kodwa waye ejele. Angithi udokotela kwakufanele abuyise ama-results kuyima yonke into icaca kahle mase buya ama-results ngisho uma ungizala akaze angitshela ukuthi kwenzakalaphi kodwa umalume uhlala naye kanje angikwazi mina ukukhuluma ukuxoxa naye ngoba sengikhipha isidumbu mina enanda umalume wayezama ngayo yonke indlela ukuthi angixhume kwasho ukuthi manje kuqondane ngesikhathi esironke ngesikhathi nami engivele ngimdinelwe ngaso kanti ngizothi ngiyathola ungane kama wakho yazi nathi yafana nomdadewethu kwakunzima ukuthi kumina kwehle indlela okwafika ngayo Yini wena yenza ukuthi udinwe kakhulu wafika kanjani kuwena? akufikanga kahle ngoba udadewenu nawe yazi ukuthi ngeke uthande umalume wakho ngaphezulu kadadewenu ngoba ingane kama wakho kufana ingane yamamncane wakhe iyafana nengane kama wakho naye futhi kuyena umalume Fana ingane mina ingane zakhe zifana nengane kama so wena kuyenzanga isense ukuthi angayenza kanjani lento iyona lento kwabanzima kumina yebo manje ngihlala la ematendeni sho yo cela ukukhuluma naye umalume noma ukwenze kanjalo angikazi ngikhuluma angazi futhi ukuthi ngisho ngathiwa ngiyaqala kanjalo ngoba into engayizwa and ukuyizwa kwami ngayibheka nami nginengane entombazana ngase ngicabanga into eziningi kwabanzima ukuthi ngisho sengibona ukuthi sengazi ukuthi uyena usisi wami oberong kodwa kwabanzima ukuthi ngaqala kanjani balume sho yiphi ingane yale yasisi wakho manje sewabeletha ingane uthini ngayo manje uyikhomba kwa wabeletha ingane waphinde futhi waduba ngisho noma kumanje uyihlalela le lokhoza wabuyela kababa wakhe ingane yakhe uhamba naye ingane ngathi nomsisi saphuphuma noma nje bengichaza ukuthi angazi ukuthi kwagcina kwenzeke kanjani ngengane so kodwa ayikho ingane ayikho emhlabeni kodwa sho so umndeni wonke wahlakazeka nje ngenxa le situation akusahlakazeke kakhulu ngoba ngisho abafowabo bama abanye yodadewabo abasatholani kahle sho mfethu kuningi and then what before simove ngifuna ukunderstand le story sesixakaxaka la ukuthi kwaphuma khona isidumbu ake ngithi umalume wakho uyayibona le video le yini ongafuna ukisho kuyena uxolisa ufisa ukukhuluma naye sibonisane ukuthi kunzima ngazi ngizoqala kanjani ngoba imina engenza iphutha kwathi la kufanele ngimseke khona ngangakwazi ukumseka kumanje nanga umuntu onginike impilo hlala naye la estradini uyahamba elokishini ngihlala kubo ngimthathe elokishini njalo ngama weekend uhlezi la eduze kwami so uhlala kubo umlanda kubo azohlala naye ufika ngama weekend ala la emgwaqeni satholana ematshwaleni silala naye emgaqweni njengoba ubona ingubo zami inikiwe lapha silala naye la emgaqweni mayifikile silala naye la emgaqweni dayisa la ebishi ngibenqoqa igubhu kanje namathini yonke into dayise nento zengane mathoyisi la sho mfethu ya ne
Wathi sikhuluma indaba yaleli ukhuza kwenzakalani laphayana njengoba uthi kwenzakala isigameko wagcina usubhlokhiwe nokuthi ubuyele ekhaya. Awungichazele nje ukuthi kwasuka kanjani le story njengoba kuzogcina kushona lo muntu babehlasela washona. umfowethu Mm. mabefika abangamfica kushuthi lo mfethu lokuyena wayephethe isikhali wathi uzama ukungigwaza khona into engathi ngangigwebhekela wayezama ukungigwaza la mayezama ukungigwaza shuthi uma sengizama ngilwe uzogcina ngakumina shuthi agcina egwazekela kwazaka kwakhe ukushona kwakhe ila ngibushwa khona yazi inkantolo ngoba naye lo mfethu unabafowabo and unabantu abaningi abayidefenda kuyena ngabe ngisayinanda ikhaya esenanda angabe ngisayinanda kwathiwa ngiyohlala emakhaya kwasho ukuthi manje uyohlala kwami emakhaya uma uyena ongizala ula ngizalela esithenjini ngeke ngikwazi ukuhlala khona emakhaya kufanele ngiyiphantele naye uma akasebenzi uma ukhule ngokuthunga idayisa emgaqweni kwanzima ukuthi ngihambe uhlala ekhaya uyohlala yala emgaqweni. Selobhuti wakhe ababemfuna kwakuwumuntu ubewumuntu kanjani? Dayisela ama-hot dog dayisa lapha e-Durban Station. Ngoba bemfunelani pho yena njengoba bezomgwaza? Yabo lamabhisi oDisemba ukuthi mangabe mhlambe kuDisemba kugaya izulu emzini yabantu kanjalo thothi kuzogaywa kini iphinde kugaywe kanjalo mangabe niyabangani kuzophuzwa kini kudliwe inyama kanjalo hlanganise lamasento nawo nawe nabangani bakho nomunye kanjalo yabona. Kushuthi kwakunetha izulu ngalelo langa ngasikhathi kunetha lo mfethu uma ephuma lo munye waphuma wagqoka ophaqa abamfowethu kwakuyena yedwa egqoka ophaqa mase ephuma esebheka ophaqa bakhe akabathuli lo kuthatha ophaqa bakhe uthatha ophaqa bakhe uphinde uthatha necathulo zakhe wezwa lo mase ephuma lo mfethu lo umqondo shuthi umbuyele ukuthi umuntu oqala usaphumile uyena mase ehamba embheka shuthi kutholakala ekugcineni ezwe yena ukuthi kade ehamba embheka ngokuthi umuntu wayesixhwanguxhwangu edla ama-drugs wahamba wazomhlasela ekhaya mayefika ezomhlasela ufika akekho ufika uzolwa nathi asikhona ekhaya yila asezama ukugwaza khona mina umnikazi wecala akekho yabo umfana okhona siba u2 mfana omncane nginami ukugcina ncane umncane nami walwa nami-ke shuthi wayezama ukugwaza mina wangithuka phambi kwamanga uma ekhona uma engithuka ngento engingayazi mina kama engaphuma kuyona kodwa mina ngiyazi yena indlela angithuka ngayo khombisa ukuthi uyayazi yabo leyo nto-ke ngisho ngathiwa unenhliziyo engakanani ngeke ikuphathe kahle kona amagama aphathana kamnandi shuthi ngase ngayiboshelwa indlela ngiboshwa ngayo ekhaya basi-understand so ngoba babekhona abanye babengekho nabo bathi mabexoxela bezwe base beyakwazi ukuthi bangikhipha nje bengikhona kumanje. So icala lagcina lenze njani laphela noma bal-withdrawa noma ungaphansi ngebheli khona manje? Kushuthi ofakazi kwakwabasekhaya kwakunzima ukuthi vele nabo bazomdayisa ngiwako ingakho kwathi kwagcina kuthiwa ofakazi abathola abayanginkantolo ingakho kwagcina icala lingaqhubekanga kodwa kwathiwa enkantolo okwesikhashana. Sho hey mfethu wena ilokhuza ukuzolandelwa izibhadi kanje manje lokuthi kuze kushona umuntu yo iyenzeka kini egcekeni futhi lento Emhlabeni mina besengayitshela ukuthi yonke into yenziwa ngoba nakufika isikhathi sayo. So how did you feel because mina ngicabanga ngisho ngihamba ngemoto ukuthi yazi mangasho maqhamuka umuntu ezongena phambi kwemoto ukuthi mangangena umuntu ashayiseke ngemoto angeke ize ngilale ebusuku kwenzeka kanjani usuzwile kuthiwa umuntu ushonile and ushone ngesandla sakhe? Mina ngeke-understand yabo mina sengiphila ngotshwala and isimo sangiphoqa bufika ubuthongo ngingakaze ngiphuze ngoba manje ziningi izinto ezifika emqondweni wami mangabe ngaphuzile njalo ngiphila ngotshwala mangaphuzile makukhona lokho siphila ngokubhonyana yona impilo esesiphila le kushayana
and angikuthandi. Mm. Kodwa kade khona imeya laphana azama ukuthi ezinye izinto izoyilungisa, azama ukusixhumanisa nabanye abantu. Ngazi noma kuzolunga yini kodwa amancane amathuluzi. Pho usisi lo ngoba uthi uhlala kubo, uyasuka kubo, asacrifice kubo ngeweekend azohlala nawe. Usuke usumshayelani? Siyaphuza sobabili. Mm. Manje inhliziyo yami isiyajwayela ukuthi angazi noma ngathi ithatha kancane noma kwenze kanjani. Kodwa nje siyajwayela ukuthi kunezinto engingakwazi ukuyibekezelela engiye ngiy'sole ezinye sengizenze. Mm. Kusengathanda uyazi naye futhi. And made ngimshaya futhi kwesinye isikhathi ngiye ngixolise ngale ndlela. Mm. Sho. Khona nezinye izinto ngaphandle kwalezi eziwu-2 ongixoxelele zona mhlampe ocabanga ukuthi zidala i-anger le onayo ugcina usuyikhiphela kuyena ekubeni wazi ukuthi uyakuthanda. Noma wengane ngingathandani naye. Bebemfonela ekhaya mabe nginomuntu wesifazane omunye oseceleni ngingahlali naye. Mhm. Ngike ngasebenza ka-Double Bay Show e-Bridge City, awazi mhlawumbe i-Bridge City. Mhm, yabona. Double Bay Show Yeah. lapha. Mangisebenza lapho kusho ukuthi uma ahlebela uma wengane zami ukuthi ngade ngihlala naye ukuthi akahamba aye kuze ngizokwazi ukumkhokhela. Ya yona leyo bekuyinto e-right ngokubuka kwami, angiboni ubuwrong bayo. Kodwa indlela okwenzeka ngayo angithathanga ngokuba right. Umqondo ubuye sekulethu ukuthi uma kahle kahle wayezama ungakhela umuzi kodwa ngendlela engekho right, engabonisananga nami. Mm. Shuthi agcina sihlukene naye. Nalo sisi lo. Uma ingane zami ngikutshela ngumuntu engashonelwa ingane ngilele naye embhedeni uma engekho esele sothi uma usonto kaMasango unokuphuma namasonto. Mm. Yashona ingane esisoba u2 engekho omunye umuntu ongangisiza. Mm. Kwafika omunye umakhelwane washanela iziba zizaza phela lapho ngokuthena umqondo usudumekile. Mm. Agcina nihlukene naye kanjalo ngokuthi Sahlukana sineminyaka mhlambe over 10 years sahlukana kodwa inhliziyo yami isekhona kuyena. sekhona kuyena. Yeah. Isiphi lesizathu esisodwa esenza ukuthi nihlukane? Yileso ukuthi wagoduka noma Wagoduka ekugcineni angisinami nganginetohe engangilibamba elalingifakela imali eyayingcono. Mhm. Ngagcina nami sengijola kungenandaba. Oh. Ngibamba nentombazana athi babemfonela mangabe nginentombazana. Mhm. Wafika wangibamba amathuba. Azama ngisho ukubulala phuza amaphilisi imbobo edrip le. Nansi ngabhonqula idrip. Ngiyabona. Imbobo edrip. Adla amaphilisi. Ufuna uyibulelani? Angizama ukuyibulala isibindi sami ngisaze sasha. Ngathi mangifutho ngahlala ngaphuzisa amajakoli kwathiwa isibindi sami asikho right. Ngahlala eMagandi isikhathi 3 months. Uyibulalela ukuthi uyakushiya manje. Yeah, ukuthi wakuyena umuntu wayengiphuthando. Engangiqala ukulithola nje bese ngizolithola umuntu odaka utshwala lo engikhuluma ngaye wayengaphuzi engabheni. Kodwa wazama uzivala isikhala njengoba ekwazi ukusarenda ezila kumina zohlala nami emgaqweni. Ingane kwenzakalani enganeni le yashona nilele? Yahamba yayishaya amahlaba. Ineminyaka mingaka? Yabo bethu imiqondo masudideke kakhulu ugcina ungayazi ngisho iminyaka yengane zakho. Kodwa ngaleso sikhathi eneminyaka ewu3. Sho, ingane encane. Ya ishawa amahlaba. Ngoba sasingazi lutho. Indlela yenza ngazi agcina sesibopha ngisho nangebhayila. Yabo ngoba ayikhalile ibamba la senzele ukuthi mhlambe sitshele ukuthi kuzozama uqhamuka enhloni.
So iqala nini lento ingane ebusuku ekseni kwathe isikhathi esinganani? Yayikade komalume wayo yafika noma wayo late mina mhlawumbe ngabo 6 ntambama yashona ebusuku mhlawumbe ngabo 2 3 Ifika igula noma ifike right? ivele igule sevele naye eseyifase ngelushuza ngeduku. Yeah, mfethu. I'm so sorry about that, ne? Khuleka impilo yendoda ayindoda vele fanele Yeah, udlule kuzona into kanjalo. kodwa ngendlela engizama ngayo ukuhlanganisa ngiyazi ngisazophumelela. Sazohlangana. Ngoba ngihlala emgaqweni kumanje ngidayisa ama-toys ey'ngane ngidayisa yonke into sikhame nje busibona silapha. Before ngilokhuza sivala indaba yalo sisi lo. Yini ongayisho manje la? Le video lesoyiposta ku YouTube izobona abanye abantu. Akumele uphinde umshaye. Akumele uphinde umshaye. Ungakwazi ukwenza i-commitment la cause njengoba uthi usafuna impilo yakhe ihlangane. Lo muntu usacrificeile, uyasacrifice angasho sacrificeile, uyasacrifice impilo yakhe eze kuwena. Ngiyazi nawe uyaphuza mhlawumbe unelokhuza. But leyo kumshaya fanele iphele cause ngoba abantu ezokwenzeka uzomshaya uvela uboshwe manje. Cause ukushaya umuntu wesifazana akufuneleki ndicala eliserious kabi. Uvele yonke lento ozama ukuyenza noma uzama ukuyihlanganisa ivele iyonakala. Yabo lonto. Ngizama ngayo yonke indlela angakutshela ngizama ngayo yonke indlela ukuthi kuphela aboma ngingacekeke ingqondo yami ngani mivele ibencane noma vele kwenzeke njani angakutshela naye ngizama ngayo yonke indlela ngizama ngayo yonke yabo lo sengisize into eningi ngizama ngayo yonke indlela angithandi kumshaywa yimina kuyazenzakalela. But ngakho njengoba sikhuluma manje fanele kuthi noma kufika manje noma kuthi uphuze kangakanani uzama ukucabanga ukuthi yazi ngakuhlangana lo amchitha lapha yasayikhuluma lento ngakhomitha. Yabo lonto and khumbula ukhomitheni mina ukhomithela wena because manje ngathiwa ukuyenze kumshaya qhamuka amaphoyisa ufahla ke then into eziningi ziyonakala. Sengilimale kakhulu ngayo sakhuluma okuncane. Sengilimale kakhulu ngayo. Yini sekuyenzeka? Ngimshaya qhamuka abanye abantu ngizoshaya abanye abantu esayidini. Ngempela ebekutshela sengilimale kakhulu. Yabo lo nje bekutshela kunzima ukumdedela kumina. Omunye umuntu angambuka ngishaya ngeminyaka u2 mdala nginami ngo2 years. Ngishaya ngeminyaka u2. Omunye umuntu mayebuka yena ubonele ugogo nomfana omncane kanti mina ngiyazi ukuthi yini into edala ukuthi ngithanda. Nezathi eziningi la ngithengise inkingeni khona. Kekho umuntu obangibhekile. Yena umuntu owazile ukusabe kanje ngami. Futhi ngiyakuzwa. So angabe njalo ukuthi njengoba kuukuthi inhliziyo ivele bencane ingoba mhlambe ufuna vala isikhala salo yasisi lo ngoba ngibona ngazuthi naye isikhala sakhe sisekhona. Akuselula ngibuyelana naye. Usuyenzile iphisi ngale. Ngaba khona ngithathile. Awuba ngisho ngathiwa kwenzakalani kumina. Ukuthi ngiyaphumelela noma kwenzakalani nawe umuntu ongihlala naye. Eyotshwala mhlambe singayiyeka ngendlela. Kodwa uyena umuntu esengimbhekile manje. Njengoba uthi akulaleki ebusuku ungaphuzile utshwala. Yini le ekuhlupha kakhulu emqondweni wakho? Mzukwane ngakwazi ukubonisana nomalume sakhuluma naye. Mhlawumbe okunye nokunye koba ngcono. Owami wengane angisenandaba nakho. Malume uyena umuntu okuyena ushisa ngisho impepho ekhaya. Mawuxabana nomuntu oshisa impepho ke kunzima ukuthi impilo yakhe iqhubeke ibheke phambili. Abantu abadala bezwa ngayo. Sho, mfethu. Iziphi ezinye izimo sokuwabhekana nazo usula emgwaqeni
ocabanga ukuthi nazo zine-impact empilweni yakho mhlawumbe izinto sokuwayibona noma ezenzeka kuwena? Yabona-ke lemgaqweni mawufika oqala fanele wazi ukuthi uzwana nobani, ngoba okokuqala ukulala la yabo la ngabona kucwebe kanje ebusuku kube kuleli nqwaba yabantu ukuthi uyalala kanti lala endaweni yomuntu ushayeke. Ufuna ube nesibindi, ufunde ukuyimela uma ngabe ulala lemgaqweni, ngoba indawo nendawo inomuntu wayo. Wena uzofika uzolala uvuswe ngesibhaxo kabi sohamba ulala endaweni yakho la ojwayele ukulala khona, uthi uja kwenye indawo uyifica ingenamuntu kanti ufika kusekhona abanye abantu mhlawumbe abasayoganga noma abayobhanta ngendlela yabo, nabo futhi bazophinde bakufice lapho baphinde bakushaye kanti ushawa kwenye indawo. La emgaqeni kuningi izinto ezisihlukumezayo siyabantu. So njengoba kade ngibona ingozi lapha ekhanda eyani leyani izimo ey'fana nale. Ngeke kukancane uhlala ungenangozi, kukancane uhlala ungenangozi. Kwenzakaleni lapho kwena? Angagwazi eDalford. Ha, ekhanda phela umuntu ekubulala othi ngibo Konke nalokho obona ngathi impandla ingozi zonke. kwenzakaleni kulesi kule nje ese-fresh? Le ngikwaze ngebhodlela beni bangani? sibanga utshwala asidakiwe. Angikwazi abaleka kumanje akatholakali kwela eThekwini. Lowo mthetho uyamazi? Ngiyamazi ukuthi isibongo engingasazi. Oh ya. Kodwa ningi izinto ezenzakalayo la eThekwini. Ana ngala awaqotshisa umuntu ephila. Hayibo, Ningi izinto ezenzakalayo. sacela ungixoxela lelo langa lelo sikwenzakalani? Yabona-ke etoreni kanje kube kube nzima ngoba manje kunabantu ababekhona abayingozi futhi okuyibona abadala ukuthi nami kwakuyindlela engangifikiswa ngayo ngazo. Yabona ngaye ukushoshoba ngalawo kanti ngishoshoba kubhalitso kumhlanga koDurban North, shoshoba indawo eziningi mina ngizela eThekwini. Manje ngafunda impilo eziningi, into eziningi yabo, kuze ngikwazi ukuthi ngize ngigcine sengihlele ematenteni ngihlale ematenteni. Kodwa iningi into ezenzekile empilweni engiyifundile futhi okuyizona ezingikhandela enhliziyweni nawo kumanje, and futhi engingayithandi okwamanje, engifisa ukuthi ngibuyele enhliziyweni yami yakudala. Manje akulula futhi ukuthi ngingabuyela kuyona ngingakakwazi ukuthi kodwa ime indlela ekhulume ngayo, khulume yakhombisa ukuthi iyasikhathalela siyoshoshoba sihlala emgaqweni. Yebe kade ila chazi nini imeya kade ila Durban Station la ngihlala khona, khombisa ukuthi yasikhathalela ngoba khona ilokhuzana izindlela lapha elofu esenzele zona sohlala kuzona manje silinde ukuthi kuphele zona mase siyamuva sohlala kuzona. Iyiphi into eyodwa-ke ngaphandle kwaleyo yokugqika umuntu cause leyo uzawufuna ukuyixoxa ngoba kunabanye abantu that you regret since ufike la emgwaqeni osuke wayenza waseseyale ngiyayisola ngayo? Kakhulu nezinye into ongekwazi ukuyixoxa ezike zenzeka iyenzima wangaphela ncane wayelokhu ukugqika umuntu. Ehlabathini mhlawumbe ukuze kuthiwa kutholakala abantu belokhu bemuka lapha ngawo yophula lo elanga Yabona labo bantu basuke begqitshwe khona lapha. Leke ngihlala phansi kwe-break kuyona yazi ukuthi kwenzakala. Laphana kuhlala iy'tabane laphana suke ungazi wena ukuthi isitabane lisohleli naso. Ngalesikhathi ehambe eyophanda lo munye ukushiya nalo omunye la uyaphuza, wena utshethe uphuza nomfana omunye mase ebuya uzokutshela ukuthi adlulele intombi yakhe wena ubungazi ukuthi isitabane. Yila usuke usubulaleka khona. Ngcono uma ngabe usuwazi ukuthi lo nje ubuhleli naye wena utshethe uhleli nendoda uhleli nentombi.
ngoba egcineni wena njengoba usuke ugqitshiswa yena kusuke kugqitshwa ufakazi ukuthi angabikho ozofakaza emaphoyiseni ukuthi lo ufe kanjani. Sho. Lemgaqweni yabo wabona abafethu abaningi benza izinto zabo ezenzayo la mfethu ihlumezeke kakhulu. Ihlumezeke kakhulu. Futhi ngeke ngisho ngisihlampo kwami kuncane kunokwabanye obasazi. Kekho oxoxele omunye kwesinye isikhathi ukuthi yena wenzakaleni kuyena kwenzakalani. Okunye kwenzeka sibukana sonke sikanje. Kekho umuntu ofuna ukuyingena qhutshekwe nempilo. Make waqala waxoxa ukuthi kwenzakalani uyafa and baningi abantu osuke bebulawa phambi kwakho ubona nawe ukuthi la kwenzakalani. Ngeke-ke nawe uqhamuke untshade ebulawa phambi kwakho omunye nawe uqhamuke ukuthi uxoxe itori ukuthi kwenzakalani ngoba uyazi ukulandelayo wena. Khona ezinye ingane onazo ezisaphila nganoma kokuyona yodwa leyani yashona. Khona intombazana. Ikuyena loya mama loya noma omunye. Icele nini ukuyibona? Kunzima ukubheka umuntu ongasebenzi, ubheka ingane yakho ongasebenzi. So ukukhuluma efonini nje ngaleso sikhathi. Nokuthi makwenzekile mhlawumbe khona le fona 5 rand kuyaba khona ka Vodacom. Uyazi ukusendele izithombe kuyona-ke washo ukuthi mawulala emgaqweni ke kube nayo ifoni. Ofoni ihlala leso sikhashana. Ngoba uzozumeka ngeke ungazumeki kuze kuphele isonto. Uzumeke base beyayithatha. Ungazubeka bayayithatha. Hey yadoda kunzima la. Hayi impilo ejwayelekayo. So lo oyithathayo uyayidayisa noma naye ngoba mayithathile naye bazomthathela futhi kwenzakalani? Yayisafika mina ayithola isafika leya foni ifana nomdlalo kuyena ngoba akazi isebenzisa ikhadi elilodwa leya foni. Leli etsuke liregister ngayo store. Okuyilona ofaka lo 5 rand njalo ngosuku. Yena uyidlalela ngesikhathi. Ngaphandle mase khona indlela ayigqekeza ngayo angazi. Kodwa isebenzisa ikhadi elilodwa mase kuzoba khona leli eliseceleni ngeke ulisebenzise leli eliseceleni faka amakhadi awuthu kahle kahle kodwa ngeke ulisebenzise leli eliseceleni ngaphandle kokuthi ufake lo 5 rand okuleli elinye ikhadi. Sho. Kwakuxhaphazana mhlawumbe kwase kuba nzima ukuthi angitshele ukuthi na ifoni yakho ngayibuyisa ngixakile ngayo. Sho. Mfethu asikhona esinye istory sokugcina mhlambe that you want to share either la khona impilo yakhe yabasengcupheni noma into wayibona just the last story nje ongafisa ukuthi abantu basibuke basizwe sesibheki ngasemaphethilweni. Anything that you want to share about the experience yala emgwaqeni enzima isabisayo ithusayo zonke izinto nje nibhekana nazo la njengoba nisuke nihlalala. Adlali into engayisho yabona la. Yabo le bag le. Yeah. Ngokwe story bag yaseMaritzburg. Ngala mhlawumbe into ngitshela ngento mhlawumbe nawe kuyinaki. Ukuthi ngo December 16 bani. NUZ bani bonke bapanga la kupaka eMaritzburg kuphela. Nje sekuze kwashintsha ke sekupakwe le enzansi. Yabona shoshoba lapha mawehla abo umgaqo lwesibili ngale KFC. Yeah. Khona mfana waseMaritzburg wabulawa kabuhlungu lapho. Naye kodwa wayesebhedile. Mfana lo wasukela mangisabhema iglona ngaleso sikhathi. Wasukela mfana obhema iglona. Wathi uyibhemelani lento ehamba nabangani bakhe. Washawa lo mfethu washona. Muphi Lo obuzile lo wala Oh. eThekwini. Kwaqala kwanomehluko kwaningatholani kweMaritzburg neTheku. Kanti lo mfana uzolahla abangani bakhe bengasekho. Wabulawa kabuhlungu lapha. Wabulawa kabuhlungu. Sasu 7.
akwazi omunye adlulisele umeso komunye nomunye akwazi adlulisele komunye engekho ongafanele akwazi. And lokho kuyimpoqo kwaqala lapho kuba nomehluko phakathi kweTheku neMaritzburg. Njengoba iMaritzburg sipaka lapha yodwa, iTheku lipaka ngala. Omlazi mashu lamonti in yonke local ipaka ngala mawuthi na. Maritzburg lapho kuzokwazi kwathiwa iMaritzburg Park le. Kuyakudala le namanje senza. Mhlawumbe akhumbula ama-club esengaphakathi ehlabathini olwandle. Yeah. Engakaphumeli ngaphandle alezo ikhathi. Njengoba ama-club engaphandle manje ngitshela ngento ekudala. Yeah. Hawo. Sho. Tshela ukuthi inhliziyo yakhe ngayinhle into eningi njalo. So njengoba nimgwaza nikhokhisela lento eyenzeka ngale noma phela ukuthi kwabula umuntu esasibhema naye iglue engenzanga lutho kuthiwa uyibhemelana iglue. Umuntu nomuntu mayekhula sikhula ngendlela ehlukene. Nombani mangabe ekhula khona isidakamizwa sisandayo khona angasandi into ekanjalo. Yena naye into ayethanda ngithi. Ikwa sasikephi isidingo sokuthi ashawa azashona. shayela iglue. Iglue. Yabo spa ekhoneni lenzansi. Washona lapho lo mchizi. Washonela lapho. Naye futhi ke lo okuyena kumqala istory naye futhi naye washonela lapho. Namfica khona lapho. Naye walahlwa hodo lazofika khona. Hey kwakuyi revenge ngempela ke le. Kwakunzima. Kwathatha isikhathi ukuthi iMaritzburg izwane neTheku. And futhi hayi ukuthi uxolelwe nokwangempela ngoba iMaritzburg mayifike la eThekwini inakho ukuthi ifuna ukuntshontsha abantu bala eThekwini. Ukuthi bagwaze or something. Yeah. Maritzburg ayisaphuzi kula maclub angala isikhathi esiningi. Thenga utshwala iphuzele emotweni. So lento okhuluma ngayo manje akuseyona into yabantu abahlala emgwaqeni kuphela se-involve ngisho nabantu abasuke beze emaphathini. Yeah, Maritzburg neTheku nje kahle akusahoshelani ngendlela. Ngoba ngisho ngako country club uyeke phike. Maritzburg ipakela ngale Theku ngala. Manje nibona kanjani umuntu ukuthi waseMaritzburg lo? Number plate. Sekungcono njengoba ezinye seyino ZN egcinini kodwa nje lezi eseno NP bani iyona ejampisayo. Hey kuningi kade ukuthatha umuntu uyahamba nje lana kunama garage amaningi imagine mina ngisukela eMaritzburg ngifike ngipake lapha ngazi nokwazi ukuthi kunama garage kanti sengipake endaweni errong zogaxela nje kanjalo. Kuthi nombani uzazi yena isikhathi esiningi. Nokuthina into eshaya abafethu kakhulu yabo ngalesikhathi ukukhulela emgaqeni usika nehlobo ufikela kuwena netho imvula yenza yonke into leyaphumela ngayo yonke into wena. Yabo manje umuntu ozohlala endlini ezoqhamuka ezochaphaza wena uyagodola ugqoke ngisho ijezi. Osinye isikhathi ulala ugqoke ngisho iskipa ugqoke ivest mhlawumbe awunaso ngisho lesuzu kwayilelo vest. Yena ulala embese mhlawumbe unanama hits alahlala khona. Mase ezokuxhaphaza. Akakucabangeli ukuthi wena usuku kanjani ebusuku. Yabo. Umuntu yabo umuntu ohlala ezandleni ezifudumele ukuthatha kancane wena ungahlali khona. Ngoba kabazi umzimba usubhekene nabo ngaleso sikhathi. Yena ibonela isilima engatshela ukuthi nawe khona ukucabangayo. Utshela nje ukuthi yena sekuphelile ngawe wena nje yonke umqondo wakho oqala la ugcina la. Akayitsheli ukuthi nawe uyacabanga ukuthi nami kufanele ngibe nekusasa. Ile into ebuye ibe inkinga. Then mase kusuqalile nawe usuplana ke ngendlela oplana ngayo bese kosa ngokunye. Ayikho uShoshoba ngakutshela ukuthi akana ama plan. Bonke uShoshoba nje belala nemgaqeni noma imuphi unama plan
ngisho ngamfice nenkwale nani unamaplani ukuthi kuphela akazi ukuthi angenza kanjani ukuthi kuze kuphumelele ifiso zakhe. Ngoba akekho umuntu ongenayo ingqondo umuntu ohlala la emgaqweni. Kuwukuthi kuphela into emshaya ile ukuthi akazi ukuthi uzoqala ayiphi. Kodwa ngiyakuzwa ne. Ya kuwena njengoba sesivala ke manje ithini iplan kuwena isithini isifiso sakho? Hayi mina bengidayisa kanje ngisazophumelela ngisazoba right. Ngisazoba right. Mina ngisazoba nalo ibhizinisi lami elithi mina ngiyimele. Yeah. Mangabe nje mfethu ngiqhubeka nalomqondo engikuwona Ukuwona ya. Sazoba right. Sazohlangana. Bhuti wami, hayi ngibonge kakhulu futhi isikhathi sakho ne. Asivale futhi awuvalelise la ngoba manje ubukwa abantu phela la nokuxoxa nami nje kodwa kunabantu abakubukayo ukhulume nabo sebesilalela istori sakho sonke uvalise kubona. Hayi. Abukeli. Alekheli bengishoyo. Ngisho nje kuphela ukuthi one day ngophumelela. Danke bhuti wami.